Bakwatile baphethe ikhala bakhathele yile poor service delivery. Lento bathi ayiqali manje qala ikhona kuloko kuvotela ama-mayor after mayor still kudliwa imali. Manje indlela zonke sigcwele ama-potholes and ngabe i-community isalindele ukuthi ithola amanzi. Leyo ndaba yiye kwatisa abahlali cause kusukela kudala ikhalo zabo bangazinaki. Phuma amathenda wokulungisela umphakathi mara ushintsho alubonakali ever since ngoJanuwari. Ngapha ne-mayor naye iceda ukuthenga ikari esezingeni eliphezulu le bayibiza ngeFerrari. Ukhohliwe nangedingo zomphakathi batumise nemithini ngoba usesele eDubai. Bazame nokumthintana ngefone wareplya wathi kibo bangawari uzobabona ngoJuly. Yabona leyo ke i-escalate isimo namhlanje bastrikile badangisha ucisha ucingo. Umphakathi ukwatile manyawuzwa nalomsindo sekusele nakancane ukuthi baqala ukushisa umlilo. It's very dangerous ukudlula ngapha kule ndlela ngcono uhlale lapho ukhona imoto ikatshwa nangezinto especially kule viki ngcono uhlale kini uphephe bathi le strike sochubeka until kubonakala ushintsho. I'm now handing it over to a local resident asichazele kahle ngale simo esenzekayo asitshele nangeplan going forward ngalo daba asichazele net kancane ukuthi yini efunekayo ikhalo zomphakathi kanye konke okudingekayo asichazele kabanzi ngazo zonke idingo zabo nokuthi basimisele ukufika kuphi makungashintshi umphakathi othatha ziphi izinyathelo ezilandelayo. Sanibonani uthi amukhulumayo mara mina bangaziyo bangibiza ngoDedikayo. Le ndawo imoshakele enesiloko siyathenjiswa mara still namhlanje akunanix enyakazayo. Labantu sibavotele ukuthi basebenzele ikasi but bathatha leyo mali bazenzele izinto zabo. Kumele sibakhumbuze ukuthi izinto azambi njalo. Sibashiselele imoto bathi ukuhamba nangenyawo. Namhlanje siyabakhomba ukuthi thina siyoninsango sodlula sithatha amanye ama-comrade ngalethambo. Siqala ukumasha from eMkhala to Orlando siyovimba zonke indlela ngamabhodlela esibiyanko. Sikhulumile isakhamuzi sale ndawo sithi kuncane sikubonayo kusesekhulu lokho kuzayo. This is Danger signing out from eMkhala asihlangane tomorrow ezindabeni ezilandelayo.